Njengoba ngifika nje nami ngibona zona. Cheya. Lana labakhuzwa nje insizwa ungakhipha kungafanele. Cheya. Bamba iluma ba. Dala la. Wena man. Ai. Ima muzukuthatha inhliziyo.
¡Ay, bueno! ¡Ay!
Tolana yedwa bafowethu. Yema community tachola. Yema community tachola. Kulia basi. Danke. Nein, man kann doch bei Nummer verführen. Hey! Schwer!
was schön, Steve. Steve, was schön. Danke. Ja. Basadala kawe. Mapiris! Mapiris! Bueno. Hier también, man. Allá también. Con los pollos. Ay, ay, ay. Lande. Lande. Aguanta la peso. Magatas khanyisa kholutho magatas khanyisa kholutho kholutho khanyisa kholutho Ay, bamba, ay, no, bamba. Yabo tutu clean dari sumto ngake. Serbu ele terena. Apa zame kusti? Ungabale. Makazako zabe. Asintu. Bo, firma tele. Çarşamba namı Tele. Bo, firma tele. Bo, firma tele. Bo, firma tele. Bo, firma tele. Boyando. Firma tele. Yok toso var. Yok toso. Maktan. Okay, hamba. Hadi canım, bir şey yakar. Bir şey yakar. khanyisa magatas khanyisa magatas Okay, come on. Okay, come on. Şeya. Şeya. Hop. Şeya. Iya. Masakit pa. Masakit.
양기 잡아 수면이가 그야 그냥 뭐가 있어 아무 왜 그랬어 월천바단 Yaman malunggay. Yaman malunggay. Sopa.
Danke, Fabian. Danke. Ndoda lena uyazikhona insizwa zingaphuzi kule nsizwa. Yes, a drink. Yes. Yes. Yeah. Ekushaye ifawu. Sehr. Danke. Oh, Martin. Kunjani? Uyaphela ukuthi Umfoka abantu lo? umthombe lo umahlonisa ngelama iqhobo nethambo. Uthiwa kuphi? Ngiwadumisa le adumisa ngavukefile. Avukefile? Ya ngusinoshana isigqoko. Mfowethu udonsa kahle kakhulu mfowethu. Siyajabula ukubona induku ingalo enhle kanje kadumisa mfowethu. Akuvamisile mfowethu, siyacela uvamise ukuza nenzi ufike nensizwa nisivakashele nje njalo mfowethu. Noma ninemidlalo nisibize nathi mfowethu, so memezele insizweni zifike insizwa nathi zizonipha umdlalo. Ayikho inkinga mina. Shap mfowethu. Thank you. Up top.
Malume le nduku zakho ngiyazisaba. Hayi boy, hey. Siyaphila mfowethu, uqhamuka kuphi? Kanokwecha. Kusiphi isigodi? Ewukweni. Mfowethu, umfoka abantu? Mfowambanje. Tekisi. Mthekisi. Siyajabula kakhulu insizwa yale kwaNokwecha mfowethu. Siyabonga kakhulu ukuthi nambe nize nifike la mfowethu. Siyabonga mfowethu. Sharp.